Isigcawu samashumi amabili nambili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Kusemini yasekuseni uZolile usele yedwa la endlini. Umnyango uvaliwe kodwa uthe umelunguza ngemfanti yesicapha waqaphela ukuthi uMaqhawe uhlezi lapha phezu komthangala esigqekeni ubheke ngasesangweni. Ahlale phansi umebona amadoda amathathu ayeseqinile nje impela engena ngesango enyuke ezesondela azafike lapho phansi komthangala phambi kukaMaqhawe. Uphi umalokazana? Cha, ukhona babomncane, ukhona. uMaqhawe esukuma ezithinta izandla ulapha ngaphakathi. Umshunqiselile ngenyamazana esikunika sezona? Kubuza indoda yesibili. Yebo kunjalo menziwe, ngenze njengoba benengiyalelile. Cha, kulungile uma wenze njalo. Phela lapha yakukhona indabula livalo nohlunguhlungu oluyokwenza umakoti akuthanda namathele kuwe njengenomfu esihlahleni. Uqinisile umfowethu. Lapha yaphela sifake nje konke okuzokwenza umendo walomntwana ungaphazanyiswa yilutho. Kukhona ngisho nengcamo okuyiyona elungisa izinto ihlehlise nezitha nje phakathi kwenu. Nina basemgazini ngiphuthumele. Nihambe kanjani ekhweni lami lapha yakwaMkhize? Bazemukele kanjani kodwa inkomo nezindaba ebeniza nazo? Cha khona. Akazange asichithe uMkhize. Kusho ubaba omncane kaMaqhawe. Uthe senza ubuntu ngokusheshsha sivele kwazisa ubese ehlela ukukhipha inqina iyobheka indodakazi yakhe. uZolile uyilalele yonke lengxoxo ebabuka ngomfanto wesicaba. Yebo, hayi usamukelena. Kodwa-ke wabe sethi asibuyele nazo emuva inkomo. Sibuye sesihamba nendodakazi yakhe ukuze lento yenzeke ngokosiko olufanele. Cha yena, hayi uyindoda eqotho nokho wasemba. Awu, uMaqhawe ethi dedele. Manje-ke zithini inhlelo zokubuyela emuva? Phela kuzofanele iphuthunyiswe lento. Nami angithandi kulokhu ngihleli nengane yabantu okusengazi ukuthi manje ngiyisela nezimizimo elidla abantu. Ngifuna ngiyaqambe ngiyahamba nje ngibuyele eGoli senike naphunga noma itiye nje boba belendlela kokakhabazela. Hayi, ungaqhamazeli indodana. Indlela esikhulumisane ngayo nabasembo iyathembisa. Ngiyathanda futhi uma ukhathalela ukuthi izinto zenziwe ngendlela okuyiyona yona. Asibambe nje lapho ngoba lokho kukodwa nje kokwenza ukuthi nabantu basekhweni lakho babone ukuthi indodakazi yabo hayi ikhethe kahle. uZolile uthanda umoya neziyalo zalaba bantu abadala. Aqaphela ukuthi bobabili banenswebu kaMaqhawe. Kodwa lo munye uyakhanya kancane. Ezwe enkulumeni ukuthi kusho ukuthi lo munye uyiso omzalayo. Bese kuthi kusho ukuthi uyena ubabazala wakhe. Kodwa-ke bobabili bezakala beyamadoda aqotho. Kanti noMaqhawe nje ukhombisa ukuxhumana okuhle nabo. Ayibuza iphendula ukuthi engabeke pho uphi umamezala wakhe ngoba naku sengazi ukuthi laba bantu babo bathathu la ekhaya. Awubona umkhulu lo muzi ukuthi angawumele yedwa. Athule acabange. Kusho ukuthi uMaqhawe kuyofanele athole noma umfazi wesibili kumefuna ukuthi lo muzi ufudumale. Abaleka ayohlala phansi umebona uMaqhawe esukuma ezongena lapha endlini. Khize, usekhona? uMaqhawe. Yebo baba, ngisekhona. uZolile ebheke phansi egobodisile njengomakoti omusha emzini.